Angithi niyazi ukuthi umthandazo khona ikhathi umthandazo engazathi unamandla kakhulu ngazo. Uyabo lo 3 AM lowo kuxosha imana. Ngishuthi lo owokuxosha imana. When you need miracles in your life, kufanele ukufunda ukuvuka ngo3 because imana ukudla okungenalo igama bathi bekudla bathi what is this? What is this? Lo 3 lo. Kukhona lo 12 wasebusuku. Uyabona lo 12 wasebusuku. La khona okwathi sebeshayiwe bekhalile kwenzeke zonke izinto. Ngo12 ebusuku lithi iBhayibheli bavuka bahlabelela amahubo. Bahlabelela bathandaza bahlabelela. Lithi iBhayibheli kwavuleka iminyango. If you need a miraculous access or going out, funda ukuvuka ngo12. Funda ukuvuka ngo12. Kodwa nisekhona abazalwane. Ngo12 in the midnight. You see, when I got that revelation, I started to walk in power. I started to ukuthi bangivalele ngapha, bangibone ngiphuma ngapha. I started to ukuthi noma kuvuka izitha ngikwazi ukuphuma, because this kind of prayer izitha ikwazi ukumelana nayo. But khona lo wasemini lapho sukubuka ubuhle bakhe uthi waziwamuhle Jesu wazi wathembeka ubani ongalinganiswa nawe. Sometimes ungasho kakhulumi negama namagama uzwakala usuthi ripoko shatapa mande kesia ndondozi kapa ripapa yatapa. You see uthi usathandaza uzwe isandla sikuthinta ebhek, isandla sikamoyingcwele sikuthinta ebhek sithi it is going to be. Ngiyakufundela abantu abambalwa ababethandaza umthandazo wasemini. Wayevela nje umoyingcwele afika athi ninawe. Bethandaza ibandla avela uJesu athi ninawe. Uyabona mayisethe nginawe sekufanele manje ukhulula ibhathi in his presence ngoba akukho okungenzeke. He is taking your burdens awathwale yena. Umethi nawe usho ukuthi bekufanele uthwale kodwa ngeke usathwala, bekufanele ukhale kodwa sengithatha ukukhala kwakho. That prayer during the day is the prayer utomunye zimhlele wezwa ekhuluma ethi uyaqinisa oyethileyo. But you know, Uma, come on, sit a little bit.